Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga intombi ezisivakashele. Siyathokoza kakhulu ukuhlanganyela nani kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Akukhethwa bala. Akubuzwa na history ukuthi usukaphi uvelaphi. Siyahlanganyela nje sidumisa uNkulunkulu. Sinalo mhlobo ke onguJesu ongafani nabanye abahlobo ongasigeli. Siyabonga kakhulu ukuba nani. Ngiyathanda nje ukudlula la abazalwane izolo besiklina. Siyabonga kakhulu kulabo abazifikile bazosilekelela. Ngaphandle kwenu ngaba kungenekanga la endlini. Kodwa-ke uNkulunkulu usisizile sakwazi ukuthi siqhelise ubekuqheliseka sekuyahlaleka. Nosixolela-ke maniguqa kuba ne-dust sishiye besasebenza kodwa-ke sizamile ngezama yethu. Siyabonga-ke kakhulu kukhona abangafikanga kodwa abathumelile ukuthi sithenge udrinki, bathumele ukuthi sisithenge nezinkwa. Kwenzekile ke bazalwane kulabo abanikelile siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani sengathi angaqhubeka nokunibusisa. Sisazoklina ke bangcwele siklinele iphasika kuzoshiwo ngesikhathi sekusondela. Mningi umsebenzi niyabona kuyadilizwa kuyakhiwa kuqalwa iy'ndawo ezintsha Ngisothi siyafika ngelinye ilanga kuthiwa umuntu akangene ngawani esangweni indawo yokungena isele ungene one by one njengeyinkomo. Kodwa-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyacela ukuthi nangaleso sikhathi noma ngabe asisashongo kodwa nazi ukuthi nize ninikele ngamandla enu okungenani kuNkulunkulu anenzeli thina kodwa senzele uMdali wethu osivusayo njalo ekuseni ukuthi size la. Bazalwane, akekho ongayincoma ngomsebenzi owenzeka la, kodwa uNkulunkulu obona ekujuleni kwenhliziyo yomuntu. Ngoba ngingeza la kodwa ngiphoqekile bese ngingasabi isibusiso uNkulunkulu. So ngiyacela abazalwane, uma nje iza ngenhliziyo evumayo, wazi ukuthi awulinde ukunconywa yimina noma ubani, kodwa uNkulunkulu owazi konke ozokwenza isibusiso sibe phezu kwakho. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu ngabafikile khona abanye abangasukumanga nanya nje umnguni ehlezi laphayana uyena umuntu oyesifakele la izinto ey'khanyayo. Namhlanje uthe akakazohlala la endlini akasasukumanga uzosibingelela kodwa akakusho lutho okukhona phakathi kwethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Khona nabanye abangakaze besukume ukusibingelela. Siyanamukela bazalwane, kuvulekile njengoba indlu yanda nje, wozani ngobuningi benu nimeme nabanye nabanye nabanye, ngisho nabaseMagoli nabaseThekwini bameme nje. Akafike nje umuntu kanye aphinde ahambe, siyabusisela uJesu Kristu inkosi. Jesu.